Sanibonani, ziyabuya Emzansi TV. Hlala nathi subscribe. Esikuphathele zona sebuhlungu zomunyu. Umama Gumede obaziwa njengozamanguni Gumede obezala uMampitsha obedumile umhlaba wonke edume ngomculo weqomo. Indlovukazi lena isanda kushiya emahoreni ambalwa endlule njengoba namhlanje kuwumsombuluko kuzi-16 January. Sivuke ngamaphosti aseqophelweni eliphezulu asezingeni singabala kakhulukazi ephejini lamampitsha, leli page leli esetshenziswa intokazi uBebsodomo. Sivuke ngepost ethi rest in peace gogo kaSiphongile, rest in peace gogo mntanami, ufike ungikhonzele kumyeni wami ezulwini, esho-ke kumyeni wakhe onguMampitsha. Baduduza-ke abantu laphana kuma-comment, bakhipha namaphosti ashaqisa ikhanda. Amanye singasikwazi ukuwadalula, ungacinga laphana ey'nkundleni zokuxhumana njengo-Twitter and Facebook. Uphinde usilandele nathi kuzo zonke iy'nkundla zokuxhumana eziziyabuya Emzansi TV. Uphinde ushiye i-comment lapho comment section, uphinde usubscribe futhi. Siyeza nezinye ey'ningi ezayo.